Ngakabingeleli mhlonishwa meya ngicela ukuchaza nanti indaba abakwenzana lapho ngakithi. Okhethweni ka-2016 kazwelonke ngibona-ke abantu laphaya ehholweni langasekhaya nomphakathi babekoteti nje kanje. Sesithi isikhathi belibile uma ngibuza-ke umzamo wami uyangitshela ukuthi cha, ama-members ka-ANC ebecele ihholo ukuthi ababomhlangano wokukhankasa. Uyajabula ukuthi hayi sizobagoba shenge ngebeze yokubamba umhlangano la. Angithi bashisekela mina ngoba mina ngiyishoshovu sekhaya. Cha ngithule-ke nje bese-ke ngibele ngokweni ngiyakudadewethu ngoba ikhiye ehlala kuye. Ngifike ngicela ikhiye-ke uma nginikeza ngihambe ngiye ehholweni ngifike kumfoka Mhlongo uNjongane osengositalo region manje. Bese nginikeza isikhiye-ke ngibakhombisa iy'drozi kwenkumbi abahlale kahle bangahlali ngo-20 minutes nje ngibabingelela-ke bafisa futhi okuhle ekhankaseni kwabo. Umbuzo-ke uthi kungani ngangenze njalo. Ngo-2012 uma iqembu lalingicela ukuthi ngizosebenzela njengephika mongameli, kwakuzoba nokhetho lwama-local houses ngaleso sikhathi. Ngangingekho ekhaya uma kukhethwa umkhandlu wababuthelezi ama-members akhe nomphakathi. Ngase ngibanikeza umlayezo ukuthi ngicela bathathe umfoka Simelane bamenze u-deputy chair wokudeputy wenkosi. Esenyumisa Simelane wekade ehlulile wayovela i-NFP. Mabelwa ngenami ukuthi yini wenza kanje ngithi ngifuna mina njengomholweni ngifuze kuqala ukuthi iyini ipolitiki. Futhi ningethuki ma umfoka Simelane engehlisa isithunzi esigabeni sami la sepolitiki ngoba sesibhalo. Kodwa makuza obukhosini ngesengafanele ngikhulumele. Ngibona ukuthi-ke baholi imisebenzi yomphakathi akube imisebenzi yomphakathi njengalokhu umeya eshilo. Nawe khansela lewodi akusuke ukuthi uma kukhona abangabatshwa inhliziyo yakho bese unika umlayezo ukuthi abanganiki isikhiye sehholo ngoba ihholo lizokwethulwa emphakathini. Yingakho kumele ngisho ukuthi izobufakazi balokho.